Bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi Mathiwa saladi kuyaphila uthi ithini impendulo yakho? Ithi yebo ngiyaphila. Yes, Ngiphila ngaphakathi nangaphandle. ikona kungaphili lokho uthi uyaphila ukungaphili. Ingakho ngempela kuze kwaba neconference yamadoda yokuthi niyophumela ngaphandle. Nisho masaladi ngoba ubuso buyakhombisa masaladi ukuthi kukhona inkinga ekhona phakathi nomuntu. Mekunjalo mfowethu kona uqinisile ikhona inkinga ekhona kepha ngaphakathi. Yezwa Khona uqala ngibhekene nathi. Yeah. Angithi uyabona kunyanga yamadoda manje Yebo, uza le abantu besifazane. Mina ngicela ukukhuluma ngeqiniso. Kuyinkinga ukuthi uhlale ube nenkinga uhlala nomuntu wesifazane kade akakunikezi kahle into efunayo. wena saladi sithe nje ithema iqala ishow. Itheme iqala isho. Thema iqala nje ishow. Eqaleni. Kwangena umlaleli mhlawumbe Mrozo uzomkhumbula lwamlaleli othe abantu besifazane Nambile nayikhipha namajita nazenzela into zenu ubona sisongenze iphutha la uvele ufuna ukuba romantic uvele uyothenga imbali. hayi abamvuthuzanga ngembali kanje usaladi. Thenga imbali uthi usufika kena uthi tada wayithatha imbali wangibhaxa ngayo uyifundephi lento uyithathephi lento Abantu besifazane ngempela bona baslimazile saladi. Uzothi uthi uyamsurprise ngenye ilanga uthi ke ngimthengele amatepu. Hey! Uthi ufika nawe ekhaya athi hey kasubalo angamnelanga nje ubusuzowapha mina. Cabanga uthola ukuthi intombi yakhe athi intombi yakhe ayimnelanga leyo nto. Hayi. Ubona ukuthi ngathi akayizwa kahle leyo nto njengoba sibuye sihambe siyosebenza nje. Yebo, phela. Esebenze uthi uthi ngikhiphe noma 1000 rand ngizofika ngilinike umama. Uthi uyafika uthi mama nale 1000 athi hey usuyidle yonke imali lento mzakho uzongilika ushintshi mina. Usaladi nje une message yakhe evela ishintsha usuku uma ngabe sindawonye. Yabona meke kwashaya ikhathi zo 7 to 8 ungena imessage kena ethi hey akobuneme la ukhona. Umbone jike ebusweni umbone ukuthi akasaneme neze. Amadoda ngiyacela Mroza ake ngempela manje nje wasivana inyanga yawo ake nje niwahalalisele amadoda asebenza. Amadoda namandla. Amadoda libambile iqhaza nje amadoda kodwa asinqona. La ikhona amadoda nasemarenkini shayana amahuthi bafowethu sinamandla thina. Uyazi awunangu nebrass ayivini madoda. Awusuka lengododa. Kodwa ngene ngathi ayiphathekileke kahle ebusweni. Uyambona ukuthi usisakaze kakhulu lento yesports ubuso bakhe sebumiso kwepenalty. Wesaladi uyazi ukuthi njengoba kunalento amadoda ukuthi uBrian usimemile sikhona lapha. No mama usimemile. Yeah sikhona lapha. Usho ukuthi usimeme njengamadoda. Yebo phela. Somela amadoda. Sengisathi ngichaza le ndaba ke amadoda okungarecognize kwamandla amadoda. Uyazi kuke kwenzeka inhlekelele la sigameza. Amadoda ajwayele ukuthi mangabe useThekwini nje amadoda ayayazi lento nawe futhi uyayazi. Uma uyindoda ungakaze uye ngala ngako point. Awubazi ubumnandi beTheko. Amadoda wonke aphelela ngakhona. Ngike ngadlula khona ke ngidlulela nje hayi ukuthi bengiyokwenzana okutheni njengendoda hayi kafika kushibiliti la kunomama oyedwa obekhala lapha phezulu ekhala ngengane yakhe evaleleke 10th floor sekufuneka indoda yodwa ke manje ezoba nesibindi ikhuphuke livutha leli bhilidi iyolanda ingane lapha Futhi la kuvela khona amandla amadoda. hey yaqhubisa amadoda ngoba phela singavuma sithi amadoda khona amadoda angemadoda aqhubisa amadoda ngasukuma ngathi ngeke ngivumele isithunzi samadoda swele phansi ngeyikhona athi kuzongena kuleli bhilidi nakuba lishunqa lithi Awudoda amadoda. Wayibulala ke manje. hayi Ngiyona ukuthi uyindoda. ngiyolanda ingane phezulu Oyolanda ingane. Yolanda ingane phezulu. Uyindoda ke. ngithe before ngikhuphuke ngabona funeka ngisebenzise istrategy la uma ngabe ngiyithatha lengane ngeke ngikwazi ukwehla nayo ngoba ngiyitepisi ngiyofika nayo mhlawumbe sihishwe ismoke yaze yashona phansi ake ngithola indoda eyodwa ezoba nesibindi Ngeke ngaleso sikhathi. imela phansi mina ngizokhuphuka bese ngiyiphonsa ingane ngewini aqhubisa amadoda ngoba ngishilo ngathi akhona amadoda angemadoda hey kanti ngenhlanhla kuzoqhamuka itumele engikhulu awaqhamuka itumele engikhulu madoda wathi hayi umfana wami yebo wathi khuphuka mfana wami ngizoyinqaka ingane kimi No mama. itumele ngihlale ngikubona ungaka amabhola ngihlale ngikubona usave amagoli namhlanje ukusave impilo yomuntu wena imali mina ngizokhuphuka ngephezulu ngithatha ingane okwakho kuyinqaka wathi khuleka mfana khuphuka
hayi ngakhuphuka first floor nganyuka second floor nganyuka third floor nganyuka awu fourth floor nganyuka third floor nganyuka 10th floor nganyuka awu 11th floor nganyuka hayi wo usudlulile ke phela baba mafika ku 12th floor uthuleleni manje ngoba awukhona hey shuthi ngenze iphutha kulungile kake ngiqale phansi first floor nganyuka second floor nganyuka hayi third floor nganyuka hayi fourth floor nganyuka seventh floor nganyuka eighth floor nganyuka 10th floor nganyuka 11th floor nganyuka hey usukudlula ke hayi shuthi sengisuke nga enjoy kakhulu lift yake ngehle ngiyoqala phansi hayi ngakhuphuka ke first floor pata second floor Ashona ingane phela manje 10th floor ngafika lapho kwamanye ama floor hayi bakithi ngithi ngiyibona naye ngathi inkosi yami ingane yomfazi le ayithatha ingane ngithe before ngiyiphosa ngathi hey amadoda ngeke wathemba lokho ku itumele ngizothi kusekhona lapha phansi phonse ingane kanti akusekho sekubalekile athi ake ngilunguze ngibheke ukuthi itumele ingabe usekhona yini mangithi ngiyalunguza bros hayi itumele uyafika itumele uyafika indlela ubamba ingane ulungile itumele bamba ayiphonse ingane itumele mfowethu penalty yonke inkosi le hayi bo wathula pho manje isasemoyeni ingane yafika itumele wayibaba khahla hawu konjani we mina yikho into engayijabula lapho uyaphetha lo mfana wajwayela ibhola wayithatha ingane wayikhahlela hayi madoda hayi kodwa kamadodaza azama amadoda azama noma wawusibona ingane ukuthi ayisabonakala ukuthi ifana noba yebo akwangasabalekile lokho saladi kwangasabalekile neze uma ukhuluma ngendaba yokufana saladi usho ukuthi ngempela madoda yeke lento ukuthi mangabe nandisa uhlobo lengane usho ukuthi saladi nawe kukhona olunye uhlobo olukhona olunjengalolu lalela esibukayo nginenqwaba yengane hayi bo nginenqwaba efana nawe zifana nami ngqo bros Abafana sithandeni yebo siyancenga kodwa musani kusithanda ngalolu hlobo lokuthi seningandisa lezi inhlekelele ezifana nosaladi ukuthi indoda ngendlela enamandla ngayo ayifuni ukubona yabo mroza nje umuhle kangaka umuhle impela kodwa mina nawe ingane ingafana nami ngqo hayi ngiyakutshela ngishintsha ubuhlobo bakho ingane ibe yimina ngqo saladi uyabona mengathiwa ni couple nomroza babe kanje hayi siyona couple ungaze kwenze ngabo iweather ube umkhushu ufike ube kusaladi ngapho ube kumroza ngapho awumbeke nosigqibeza ngala ubeke umroza ngako umroza kasho ibalele ngapho likhipha umkhove nje ube siya ngakusaladi uthi linganetha nomini baba yini abanye aphethe uthola kanjani basifrenize indaweni zethu nazo before nje shina bafowethu namhlanje sisihamba sitshela ipupu yebo phela esimeni sikhona bafowethu nazo konakala ke lapho konakala kakhulu yayiqala ntambama ngo7 yebo ngo7 bese siba kuphi next week mase sisempangeni yebo sisempangeni mhla 6 sise uyisho manguzi yebo silapho kodwa uma ufuna ukusithinta ngqo ngena ku Facebook page wethu uthi ngane comedy uma ufuna ukusithinta ngqo yisho 068 078 2154 Pinda 068 078 2154 yebo phela asambi ke shintsha indawo babambela kanjani ke kuzoke lezo sinombolo bona lezi zinto lezi umeme futhi nasemcimbeni ngiyazi umasipala benza ama IDP road shows lezi insuku bros ke ebuhlele nomphakathi omeya umfana naye lapha eJozini umfana naye mathe awu bakwethu sinamsile Zulu lapha amagebe ekheni uDeputy Mayor nazi ingane bakithi zincane nazi ingane zikhona bros sesebenza ekhaya ngithi ubaba wakwakhe uthi Mr. Bayi njengoba beyabanguzi njalo uyena umorganize lapho abasambizi wabonile ama video abo nomawele azobe khona no mfana lo church boy yebo so kuzoba mnandi manguzi ba around hamba lo check intwana zabo mase ngena bebizwa nishaya ihlobe kakhulu mase ngena lapha yithi awusweke njalo nihleke kakhulu futhi noSanga bakathola Mr. Vibe nithi justice kubheka bayathomba yeke uma kungena Mr. Vibe yeke sebengenile ngapha mase ngena lapha ke mase sekungena lapha ke bevuka Africa yeke